Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma yokomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze kusihlwa nje. Izinkumbi zabantu zithola ithuba lokugcina namhlanje lokubona isidumbu sikalowo bengumholi webandla lama-Roma Catholic uPope Francis nozofihlwa kusasa. The Minister of Finance has a power given to him by Public Financial Management and VAT Act to make changes and to make announcements. Iphalamende lithi ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana unayo impela amandla okuguqula isabelomali lokuza ngemva kokuthi kuqhubeka impikiswano ngokuthi ingabe uGodongwana unalo ilungelo lokukhiqiza ukwenyusa kwentela yempahla ethengwayo nobe kuhleliwe ukuthi kuqale ngomhlangulunye kwenhlaba. So we've had a second call now, which was a very cordial discussion. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usezibophezele ekuvuseleleni ubudlelwane phakathi kwelakuleli neMelika ngemva kokuxhumana ngocingo nomengameli wakuleli yazwa uDonald Trump. Kanti kumabsibheka kwezemidlalo njengamanje iMamelodi Sundowns igadulisana ne-Al Ahly emlenzeni wesibili womdlalo wesigaba esandulela owamanqamu ku-CAF Champions League eCairo eGibhithe. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lihaye. Igama lami nginguDawu Phungula. Umbishop John Silimela webandla lama-Roma Catholic ePitoli uchaza uPapa Francis njengomuntu owayebeka phambili umsebenzi wobuvangeli. Lokhu kusho ngesikhathi ehole inkonzo ebisingathwe eCathedral of the Sacred Heart ePitoli kuseni. Bekunomunye ngesikhathi kunenkonzo yokuhlonipha okugcina obengumholi webandla lama-Roma Catholic uPapa Francis ePitoli kanti uchazwe njengeqhawe kwezenkolo. Ngesikhathi eshumayela umbishop Silimela uchaze umbono uPapa Francis abenawo ngebandla. The pontificate of Pope Francis has impacted the church and the world at large in the sense that it was revolutionary. It was a pontificate that called each one of us to a greater renewal. Renewal in the faith by returning back to the gospel and returning back to the baptismal mandate and returning back to making the Second Vatican Council a reality in our lives. Abazalwane abathele ngobuningi babo ePitoli ukuzohlonipha uPapa Francis banikezwe isidlo esingcwele njengoba kuwumkhuba wabo kanti babuye bazindla ngeminyaka e12 uPapa Francis ephethe iVatican. He set himself up as a pope for the people and a pope that stood out for the rights of all human beings irregardless of their walks of life. Izinkombi zabantu zishaya ujenga usuku lonke namhlanje zifuna ithuba lokugcina lokubona isidumbu sika Papa uFrancis. Ibhokisi lakhe selizovalwa ngaphambi kwenkonzo yakhe yomngcwabo ezobanjelwa eSt Peter's Square. Kanti kubaholi abalindele ukuthi babe yingxenye lenkonzo yokuvalelisa uFrancis kubalwa unobhala jikelelo wenhlangano yezizwe Antonio Guterres, umengameli wase-Ukraine kanye nomengameli waseMelika uDonald Trump nabanye. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana unegunya lokuguqula intela yempahla ethengwayo ngisho noma umthetho osivivinywa wayo usasesigabeni sokucutshungulwa yiPhalamende. Lokhu kudalulwe yihhovisi lePhalamende elibhekele ezemali khona ePhalamende. Umphathiswa wezimali ubhengeze isiqibo sakhe sokungayinyusi ihafu yentengo ngoLwesine emva kokuvakalisa izicwangciso zokuyinyusa lehafu ngaphambili. Kodwa isiqibo siyesamiswa
Emva kokuthethathethana namanye amaqela opolitiko, iofisi ecebisa iParlamente ngohlahlo lwabiwo-mali ithi umphathiswa mibini imithetho emnika amagunya okuthatha izigqibo ngerhafu yentengo. The Minister of Finance has a power given to him by Public Financial Management Act and VAT Act to make changes and to make announcements. So what I'm saying is that in terms of the announcement he's made yesterday morning and followed through by the bill, he's made announcements that the VAT will remain 15%. In terms of the law that governs him and powers he have, it has to be given effect to. iParlamente iza kuba nesithuba sonyaka iphumezise lo mthetho werhafu, kodwa ukwangoku isigqibo sikamphathiswa sisemthethweni ukuqala kule nyanga izayo. Umfelandawonye wabasebenzi iCOSATU uthi oosomashishini banexesha elaneleyo ukulungisa iindleko zale rhafu yentengo. But the fact that the Minister of Finance has indicated his intention to withdraw that should be a sufficient indication to businesses not to proceed the VAT hike, and similar instruction has been made to the South African Revenue Service. We think in most instances that should be sufficient for businesses not to proceed the VAT hike. iParlamente iza kuxova lo mthetho werhafu uyilwayo kungekudala. Kwiindaba ze-SABC, Dingobulelani Philip eParlamente. Umhlaziyi wezombusazwe uSandile Swane uqagule ukuthi akunafindo lomshado elizoqabuka phakathi kwe-ANC ne-DA kuhulumeni wobumbano. Selokhu kuqaleke ihlandla likahulumeni wesikhombisa oholwa yi-GNU, womabili amaqembu awabona ingasolinye emaphuzweni ezinto ezibalulekile okubalwa kuze ezakamuva ngokwenyusa kwe-VAT okuyintela yempahla ethengwayo nosekumenyezelwe ukuthi ngeke isafakwa uma kuqala-ke inyanga uNhlaba. Ezela kweindaba zokuhoxiswa kuka 0.5% we-VAT yokuyintela impahla ethengwayo kube izindaba ezimnandi kubathengi. Amaqembu ehlukene ayishaya isifuba ngokuthi abe negalelo ngokuchithwa kwesinqumo sokwengezwa kwentela. I-DA ithi ukugijimela kwayo enkantolo ngalolu daba yikho okufakela ingcindezi umgcini mafa wabe sehlela ngezansi. I-ANC ngakolunye uhlangothi ithi kulamule ubuhlakani namaqembu ebumbane nawo bathola isisombululo ngokuhoxisa i-VAT. No doubt Treasury jumping before it was pushed with that court case. I think anybody who saw that court case and watched the proceedings in court would have known it was not a good day for Treasury in court. Even those who have chosen to go to court, to engage with them on the question of the budget. And that have showcased on our part that we've got a bigger role to play than just political posturing for the country. Ungoti wezombusazwe uSandile Swane uthi okusahlalisa endawonye iANC neDA kuhulumeni umbandelo umyalelo abawunikwa zikhondla zamabhizinisi. What holds this coalition together is not the ANC, it's not the DA. Those ones are given to be separate parts. What pulls them together and holds them together are the instructions, the line of march that they take from big business. I-DA ne-ANC basemhlanganweni okuzama ukubuyisana ngenhloso yokuchibiyela ukubambisana kwabo kuhulumeni wobumbano. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ezibophezele kuvuseleleni ubudlelwane phakathi kwelakuleli neMelika ngemva kokuxhumana ngocingo nomengameli wakuleli yazwe uDonald Trump. The call between myself and President Trump was long in the making, and I last spoke to President Trump in January as he was going to be inaugurated, when I congratulated him. So we've had a second call now, which was a very cordial discussion. Ingxoxo ebiphakathi kamengameli wakuleli nowasemelika ibigxile kakhulu ezinxushunxushweni eziqhubeka phakathi kwelaseRussia neUkraine kanye nokuqinisa ubudlelwane phakathi kweMelika neNingizimu Afrika. President Trump and I also agreed to meet soon to address the various other matters regarding our relations between South Africa and the United States. We both spoke about the need to foster good relations between our two countries. Lokhu kwenzeka nje umengameli uRamaphosa emasontweni edlule uqoke umcebisi Jonas njengenxusa elizohola izingxoxo zokuphemba ubudlelwane phakathi kwalamazwe womabili. The first process will be to appoint a special envoy who must help to smoothen the situation and lay the lay of the land
When that assessment has been made in terms of the lay of the land, we will then be able to help the president to appoint an ambassador. INingizimu Afrika ikwazi kahle kamhlophe okusengcupheni kanti iyabazisa ubudlelwane bayo neMelika. Bukele sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. The norm is no doubt that it should be decided first and separately. The state was unable to refer the court to any specific authority. Inkantolo ivune isicelo somsola we-17 uMorwadi Cholote ecaleni lokususwa kophahla lwetshebo ye-Free State olwabiza izigidi zamarandi njengoba befuna ukuthi kube nesigcawu esizocubungula ukulungela kwayo lenkantolo ukuqula leli icala. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibheka ukuthi izinkumbi zabantu zithola ithuba lokugcina namhlanje lokubona isidumbu sikalowo bengumholi webandla lama-Roma Catholic uPope Francis nozofihlwa kusasa. Bukele sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ongumbhali wezincwadi uDokotela uJabulani Mzali osekwaloba izincwadi ezimbili ngenkosi uAlbert Luthuli utshele isigcawu esiphenge ngokukhuthama kwayo ngo-1967 ukuthi kunofakazi abathile ababesemqoka abangazange babhaliswe izitatimende nabona sengathi kwenziwa ngamabomu yilabo abebeqhuba uphenyo. Eminyakeni ke engama-57 edlulo umbiko owakhishwa wahlonza ukuthi inkosi uLuthuli washayiswa yiguze eGroutsville ngakwaDukuza. Dokotela uMzaliya utshele isigcawu esihlezi enkantolo eMgungundlovu ukuthi ngokocwaningo lwakhe wakwazi ukuthola imiqingo yamarekhodi ophenyo ngokukhothama kwenkosi uLuthuli. Phakathi kofakazi abagagule njengabajulile ubale athe kwangungamantombazane esikole amabili nomunye wabahlengazi esibhedlela saseStenga. Ladies were not called to testify. Who traveled for a short time with Chief Luthuli. The nurse who went to inform Mr. Cili to go and tell the family was not called by the investigating officer. It seems to me that those who could have flipped the page and not told the story according to what had been said by the railway officials were not called to testify. Uqaqule nokuthi ukushayisana kombiko wango-1967 ngokulimala kwenkosi uLuthuli nalokho okwadalulwa ngofakazi kukhomba ukuthi kunokuthile kwakufihlwa ngabaphenyi becala nohulumeni wangaleso sikhathi. This is how the state portrayed the received version of Luthuli's death as a train accident. You only have to check the affidavits of the deponents at the inquest to find threads of this received information. The affidavits are littered with statements that, apart from what I was told, I only learned afterwards. I cannot exactly say. Isigcawu siguqile sizoqhubeka ngoLwesibili oluzayo eMgungundlovu. Ijaji uPhilip Lopes ukhiphe isinqumo esivuna umsola we-17 ecaleni elimayelana nenkontileka yokususa uphahla lwetshebo yezigidi ezingama-255 zamarandi Free State. uMorwadi Cholote befake isicelo sokuba kube nesigcawu esizocubungula ukulungela kokuqula kwecala njengoba ebalulwe ukuthi nje ukubuyisa kwakhe eMelika kwakungekho emthethweni. Udaba lokubuyiswa komsolwa we-17 uMorwadi Cholote kuleli esuka eMelika kubukeka kuzoba udaba oluseqhulwini esicelweni sakhe. uCholote usamile ekutheni izinkantolo zaseNingizimu Afrika azikwazi ukumqulisa amacala ngenxa yendlela abuyiswa ngayo eNingizimu Afrika. uCholote uthi umbuso wadukisa iziphathimandla zaseMelika ukuthi wayebaleka nokuthi wayeyingxenye yeqembu lezigebengu.
Having regard to the case law referred to earlier, the norm is no doubt that it should be decided first and separately. The state was unable to refer the court to any specific authority to the contrary. I therefore make the following ruling. The special plea of no jurisdiction raised by accused 17 in terms of section 106(1)(f of the Criminal Procedure Act is to be decided first and separately before commencement of the main trial proceedings. Ukuqulwa kwesicelo sikaCholota kuzoqala mhla zi-5 kuNhlaba. Izakhamuzi zase-Eldorado Park eGoli zinxuse iziphathimandla zamaphoyisa ukuthi zithathe izinyathelo eziqinile ukulwa nodlame lwemgulukudu olukhungethe leya ndawo ngesikhathi kunembizo yokubhunga ngenkinga yobugebengu kuleya ndawo. Umphakathi ukhala kakhulu ngobugebengu obunodlame. Sekuphele iminyaka emine izakhamuzi zihlala ngaphansi kodlame lwemgulukudu kuqhuma izibhamu mihla namalanga. Izidakamizwa usuhlala unovalo. The police station yes until today. Sine-challenge kakhulu as-speaker sishilo ukuthi e-Freedom Park sekuyilokisho elikhulu. Ukusuka ubanjwa inkunzi e-Freedom Park. Mawuwalka uze e-Elusi uzoreport ubanjwa again. But when you go to the station here and complain, there is no resource. Isikalo esinaso laba khona basebenza kaPanyaza nabo sebefunde ukuthatha ibhanki. Ngikhuluma lento yayizulu. No mama. Ngisho nezimoto ezihlinzeka ngosizo emphakathini ze-e-hailing azisangeni inhlobo e-Eldorado Park ngoba bakhathazekile ngezokuphepha kanye nokungena endaweni eyisizinda sobugebengu. Kushayelwe-ke ihlombe izakhamuzi eziqhubekayo nokubika ngobugebengu obenzeka emphakathini. Community is at the center of anything we want to do. If you want to bring development and you don't involve community, you want to fight crime, you don't involve communities, you will not succeed because crime happens within communities. It's community members that engages in this. So it's important that our communities must be mobilized and conscientized to be participants in the fight against crime. Kunzima ke emgaqweni yase-Eldorado Park njengoba amaqembu emgulukudu ezicanasela. Iziphathimandla zaKwaZulu Natal zixwayisa izakhamuzi kanye nabashayeli ukuthi bacophelele njengoba imvula iqhubeka nokuyidliva kwezinye izingxenye zesifundazwe. Kusukela kusile ke namhlanje isifundazwe iKwaZulu Natal ke ezinye ingxenye zaso zilokhu ke zithole imvula esiqhubekayo nokho namhlanje ke silapha endaweni yaseQuarry Road ngaku M19 nala khona besizobheka ke ukuthi ke isimo sihamba kanjani. Kuzokhumbuleka ukuthi indawo ezifana nalapha esikhona la namhlanje zijwayele ukuthi makunemvula kube nomonakalo oholela ke ekutheni ke kulimala ingqalasizinda kakhulukazi izindlu zabantu abahlala kulezi indawo ezisondelene namanzi. Njengamanje samukele umnumzane uSiyabonga Hlatshwayo oqhamuka kwinhlangano engenzi inzuzo lapha iRed Cross ukuzwa kabanzi ukuthi isimo sinjani esifundazweni imiphi imbiko enitholayo kuleli qophela. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga baba. Njengamanje sithole umyalezo from South African Weather Services oxwayisayo ukuthi kunezimvula ezinkulu ezilindelekile kuyoze kushaye u12 namhlanje ebusuku. Sikhuluma nje kuneqembu lethu elihambile njengamanje elibheke eJozini. eJozini bathintekile kakhulu, imizi eminingi ikhahlamezekile, kunabantu nje abasela bangena emakhaya. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga baba. Nomzana uSiyabonga Hlatshwayo ke lo okhulumela inhlangano engenzi inzuzo iRed Cross. Umbukelo kuzokhumbuleka ukuthi isifundazwe iKwaZulu Natal sijwayele ke nokho ukuba nesimo esingathi ke seyikhukhula uma ngabe imvula seyine isikhathi eside. Abomnyango wezokubusa ngokubambisana esifundazweni batheke bawukhiphile amathimba abo azohamba ahlonza ke umonakalo lapho obikwa khona. Okwamanje akukho ke okutheni okusabekiwe, abekho abantu abalahlekelwe impilo yabo, abekho futhi nabantu esingathi ke basalimele ngenxa ke yalesimo esiqhubekayo kuleli qophela sibuyisele intambo kone Goli. Bukeleke besicoshela wona ke bukhoma umdlalo waye Al-Ahli nayo ke lapha yana ke iMamelodi Sundowns. Njengamanje ke umbukele kumhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu.
Bukele sikushaya umfanekiso kaPapa uFrancis kusasa iSABC Channel 404 izokusakazela bukhoma inkonzo yakhe yomngcwabo kusukela ngehora leshagalolunye ekseni ke. Bukele usale kahle.